Ngenza kwethu isinyakatho sibona isithumeni sakho njengamanje iqembu lomkhonto wesizwe kade-ke libumbene ne-Marching March kubhekwe kumasipala waseThekwini kuhanjiswe-ke izikhalazo njengoba-ke lezi nhlangano zombili zihlangene ngegama elilodwa sehlangene ngezwi linye zithi-ke abahambe abangenawo amaphepha okuba lapha eSouth Africa abangenayo imvume yokuba lapha eSouth Africa. Kanti-ke nomsholozi uke washiya inkulumo izolo ebuza ukuthi-ke ngempela uma ngabe kuthiwa abazwelwe labantu ngenxa yokuthi-ke kuyahlupheka emazweni abo, kuthiwani ngalaba balapha eSouth Africa abaswele, kuthiwani ngalaba abahluphekayo? Uyabuza ukuthi-ke kanti-ke elobani lelizwe. Njengoba nje kukhona lolu daba ukuthi omama bebeyidayisela baphucwe abantu bokuhamba, manje abanye bafuna ukuyidefenda leyo nto. Nanku umhlolo kanti likabani lelizwe? Elikabani lelizwe? Manje sokhohliswa abantu abakhuluma too much. Hayi, ibani nomusa kulaba bantu. Ababe nomusa in the first instance uma bengena la. Oh yeah. Kunabantu bakithi abamnyama abaphethe uhulumeni kodwa basinake nangalutho. Angazi nje ubani ongathi phakathi kwenu la into eyenziwe ilo hulumeni ophetheyo eyenzela thina iyiphi na? Iqiniso lelo. Umongameli usephathe okwesibili manje uzoqeda ihlandla lesibili. Uma ungangibuza la noma nami ngibuze wena ukuthi uke wasenzelani na? Siyavumelana.